Kunabo live nje abalokhu beqhubeka these days. Since nje kube neCarnival City and yaba impumelelo, kunokutarget okukhona okushasha okuphekwayo okubhekise kwa-Blue Nation. Kulokhu-ke hawo bekubheke kubo Nsizwa lapha noKhuzwayo lapha ku-TikTok akwa-Blue noSisi uStormza Mnambithi. Into endala-ke leyo kutarget-a-ke abantu bakwaGuqa, abantu babhizi bayayizamela impilo phusha ukhuzana. Vele-ke into eyaziwayo ukuthi sihlale sitshele ukuthi kunendoda enama-followers amaningi ku-Spotify, bathi iyastrinywa kaningi, bathi iye bamba i-trend, kodwa basakwazi ukuthola isikhathi sokubheka ukuthi abalande bakaKhuzani yini abayenzayo, benzele uKhuzani, benze egameni lakho uKhuzani, just ukuphusha umsebenzi wakho uKhuzani. Angazi yini abayenzayo wrong oStormza benoKhuzwayo, because laba bantu ama-hard worker, bayasebenza, basebenza kanzima ukuphusha umsebenzi wedlamleza. Yini abake bayisho to anyone, ngoba kuye kwaba nokukhuluma kubheke kuye uKhuzwayo ngeyiday kuze kukhulume kungene nento ethinta umsebenzi wakhe. Kuyabuya lento isibuya ngayo uStormza naye bakhuluma beze angani bathi bamdelela kuze kungena umsebenzi. Understand mina ukuthi ngalokho basuke bezama ukuyikhombisa ukuthi bangcono, bona bafunde kakhulu, banama-degree, banama-diploma. If that is the case, pho bafunani ku-TikTok, bafunani kumaskandi, since bona befundile, bebahle, benemali, baphaswa yini pho la? Yini bezogada abanye abantu ukuthi benzani? Yini bezobheka ukuthi umuntu nomuntu usapotha kanjani iqhawe lisapothayo? Bemgada umuntu, bemlandelele kuze ku-inbox wane lapha, ubone nje ukuthi ayi umbhedo nje wodwa, umsangano. Kunabantu abagulayo. Ngiyazi ukuthi ama-Blue Nation amanye ayanqena ukuqonda ngqo inkulumo ayikhuluma, asho ukuthi nina abanye abalandeli bakwa-Red niyatakwa, nitakiwe, futhi nje umphalazo wentsha lokho suke nikwenza. Ningazohlanya nihlanyela abantu baka-Blue nibasukela. Hlezi kuma-live wenu, hlezi nikhuluma ngoKhuzani always, hayi wehlile ingoma siyamzwela, ayikho ubegqoke kanjani, hlezi nikhuluma nibhosha ngomlomo lapho. Ayikho into ezokho ifihlwa mhlawumbe lokho kwenziwa ama-video kuhayidwa, lokho kuphendulwana, inkulumo ime kanjalo. Nina niyatakwa, niyahlanya futhi nisangena. Indaba ilapho nje, angeke ubusikufihla mhlawumbe lokho siyale lokho sikhuluma kusimbambatha. Nina nathi nifavor umuntu ocula kahle onengoma, nathi nina i-trend ayisekho kuKhuzani. Pho uma i-trend engasekho yini enihluphayo? Ezo abantu bakwaKhuzana abaphusha umsebenzi wakhe, imaphi ama-video okuwabona nje bewenzile ngaphandle kokuphusha umsebenzi waKhuzani? Siphuma kwi-event enkulu kabi, ngibonile ukuthi umcimbi ubumnandi ngale ndlela esimangaliso, akukho ku-wrong kwenzakalile, yonke into ibi-all in order ngokolimi-ke lomsebenzi. Yonke into ibi-all in order, do copy. So nina ningazodakwa lapha ku-TikTok mhlathini, ningazodakwa nje nisangane lapha, ngoba phela nina inkinga yenu nijwayela abantu abayizincela something lapha ngaphambi kwenu okuzomele benze into abayithandayo. Nazi na-converta namanye ama-influencer nawenza awela yangale kwa-Red, because benowasebenzisa kanzima ukuthi ahamba noKhuzani. Ama-comment lokho niwabhala ey'nganeni nasemantombazaneni ey'ntokazini ey'landa uKhuzani ukuthi hhayi uma ufuna ama-like idlala ingoma kabani.
Uma nina lo muntu loyo lento eyiyona enisho njalo, ingani pho ningayithuleli niyibonele ngabantu ukuthi cha uyinkinga? Kumele nikwazi, angeke nimenze lutho uKhuzani. uKhuzani efollow ngenzima kabi, akukho enizokwenza. uKhuzani ungenhla lokho niyo-defender kuze impela kuguge ikhokha. Hleli nikhuluma ngama-numbers, nihleli nikhuluma ngokutrenda, hlezi nikhuluma. It's right, khulumani phela, nifocus kulokho. Nibone ukuthi kuzokwenzeka, ngeke kushintshe lutho. And lokho akumenza umuntu acule kahle ukuthi nithi uyatrenda, nithi wenzane, nithi ama-subscribers, ama-listeners per month. Akumenzi lokho ukuthi umuntu acule kahle. Akumenzi umuntu aye kukuhleba mayecula. Akumenzi umuntu abhime ingoma yakhe, umuntu abhale ingoma eyibhime stage mase eyicula. Akumshintshi lokho. Umuntu uyilento ayiyona. Akukho enizokwenza. Noma ngizama nithini, ngihlale ngisho lokho. Ngikukhuluma, ngi-open. Akukho enizokwenza okushintsha uKhuzani the way ayiyona emculweni. uKhuzani uyilento ayiyona, usazoqhubeka abe successful. Ngake nazama nalanda iRastalin. Lake lathi kunizama kancane, kodwa ayikho into enizoyenza. Nina nje inhliziyo zenu zigobile, ngazi noma nakhula emzini kuthakathwa noma ningafisela abantu izinto ezinhle ngoba akumona kulezi zinja lezi. Hayi, angazi futhi mina abanye abantu bawasupport kanjani lamaqhaba asupporta ngoba kuyabheda. Ingqondo ngathi ayikho kahle. So into engayenza nina nje kuphela ukuphuma kwi-video zakaBlue, ukuphuma kuKhuzani, ukuphuma koMnguni, ukuphuma koStormza, nihlukane nabo. Akusibona ontanga yini ku-TikTok abazele nina, abangene nedatha lenu, anihlanganisi lutho nabo. Nina nile ngaphesheya. So aniye futhi lokuzokhoja nithi hayi ngaqasha ubani, hayi umgqomeni ndizi, hayi leya nto bekuyinto yakwaMpungose nabalandeli bakhe uKhuzani. Bekuyinto yakwaMpungose nabalandeli bakhe uKhuzani, ubenzela abalandeli ukuzocelebrate yena. Obonayo ukuthi unembono yakhe, akakhipha imali yakhe, abize bonke abantu bakwaKhumalo abalethe bezokwenza into ayifunayo ngendlela bona abafuna ngayo. So nje ayingadakelwane lapho, nje ayingadakelwane. Ngekanje ukudakwa lapho. Mina yalokho ngiyale nina nidakelo oKhuzwayo noStormza niyahlanya. Angifuni ukunibiza ngemgodoyi, kodwa kuyalapha ukuthi nibe yiyo. Ngenani ku-TikTok nikhulume ngeqhawe lenu, nitshela abantu abalithandayo ukuthi yini eliyenzayo, likuphi, because nihlala nikhuluma nge-trend. Lokho wahlukanisa unyaka nomcimbi lo wawukhona ngayi-4, yini yake yenzeka ngalo? Azange sizwe nje ama-post umbhinqo nje kuphela. Manje nine-stress salokho ukuthi i-trend isiyamphunyuka le nhlalo into uyibambile. Wasazi likuphelelana. Kodwa nje phumani ey'ntweni zakaBlue, ningazodaka, kusho mina. Ngiyayibamba le video lapho. Nisale kahle bafowethu. MaBlue Nation nophusha umsebenzi weqhawe. Umsebenzi omuhle kakhulu. Ningavumeli abantu benidakela. Imigodo yakweminye imizi izonisanganela, izonisabisa lapha in-inbox, ikhulume ngani, izonitshela ngemisebenzi yenu. If bona besebenza kahle bafuna ngo-TikTok, because abantu abanemali abekho ku-TikTok. Sonke sizozama impilo la. Akukho esikwaziyo ukuthi kuzosebenza. Sizama nje lesizama ngayo. So it is what it is. Nisala kahle, iyoqhubeka nokuzayo. Sizokhuluma. Uma kumele sibuye futhi sizokhuluma futhi. Sibuye sizoveza bese kuvezayo. Inkinga ayikho nje. Idlamlensi ingaphezulu. Yarula kumaskandi sibonga.